N A N A. Okay, ngapha kwa F A ga aba. Yeah, A. A U P ga Gaba. Gaba. Upile. Ayisayide yakho mfowethu kusondela. Upila. Aba ube A. A. Sengiyabona ukuthi kufanele uqale la u-aba fana manani. Okay, Kaizer Chiefs abafana. Yebo, ukuthula funeka. Yeah. Uxolo. Ukuthula Noxolo. ubeef lebela ubeef Phezulu. la ubilo O. Okay, lo space yakhe boku K futhi. boku angithi Oh, boku. thula angithi uthila T H L no A ayizongena kufanele iqalelele la ukuthula unoxolo ufuna esisuke Esuke ezantsi eshone phezulu. so unoxolo ufuna simqale la. Yeah. U-N abe yeah, unoxolo somqala la eze la yeah seliphelele. Kaizer Chiefs abafana bokuthula Noxolo. Ayiphelele. awuyifaka umqondo ngikhiphile ayifaka bese uyaphumala la. Baba Fakazi. Ndawo ezitha Hey, ubhizi ke namhlanje. elempofana phela mvundlana ngiqala ka A ayithi manje elempofana ngifuna libukeke from A up to Z njengomuntu esashova uflower ezokwenza amakhekhe ungabonakala sengamakhekhe nje sebhaliwe. Ayithi phela impofana abantu bokuthula noxolo so Akubona abantu abafana. abafana Abafana. hayi ukuthi zinsizwa Hayi kuzona insizwa abafana. kodwa bokuthula noxolo so Ngesingisi boys. into yabo ufuna ibe njengomuntu esashela intombi sibone emile phansi kwesihlahla ingaphumi sibona siyaphuma namhlanje awu nathi siyamqoma nangu siyayilobola nakho seziyawushaya. Ngakho-ke nehawu lempofana solihambisa kahle ngoba abantu bokuthula Noxolo. bashawela lokho njalo bashawela ukuthula. Hawu. Uyashawa njalo bona umuntu okuthula. Thiwe ikwala.
iPirates iwina njalo njengathi ziyipuku basaba amathambo. Manje lana uMpofana ukuthula nje noxolo ngoba beshawa banankinga ukuthula Noxolo. noxolo. Hayi sesobuya kwelandelayo ke video manje. Soze siyoliqeda mfowethu ngoba phela le team kwethu inkulu eSouth Africa. Buya Kodwa phela kwelandelayo. ayinkulu kwedlula ubaba wayo. Mhm. Orlando Pirates. Yaw phela ubaba uhleze emkhulu nendodana. Iyeke njalo lento nina abalandeli bebhola ukuthi nicanga ukuthi uma usupport iChiefs ufuna uzonda iPirates noma uma usupport iPirates. Ezondishisa. Sikahle kahle singabandawonye sixabana nje mazi ke zangena eground. So cabana nge1. Hayi lapho ke mfowethu I2 noma i1. ngiyakutshela ngidabukela nje umuntu mfowethu wesilisa onentombi esupporta iChiefs kanti emsupport iPirates. Yabona uma intombi yakhe isupport iChiefs Mhm. yena esupporta iPirates. Meke yadliwa nje iChiefs. Ulale ngadlile. Hayi uyakhuluma ukudla olale ngaqatshulwanga. Phela ulale kahlile phela. Hey Shem, buka kuhlanga nje umuntu omdala ngathi uyathanda nje uqabulo umuntu egugani. Shuthi isonto lonke lo mbheme engawazi ukhisi. Lotho uyogcina ngokubuka ku TV kwiBold and the Beautiful. Eyodla ama takeaway isonto. Hey Shem, ungcono mabantu be omunye support iChiefs omunye support iPirates bethandana. Ungcono kube idraw. Mhm. Ungcono kube idraw. For ithandana. Hey kodwa kulokho angiyiboni idraw. Hey yezami phela ziyawina ezami. Hey angiyiboni. Hey amagebhula. Angiyiboni idraw. Uyagebhula. Ngeke ngisho kuwina ba othi draw angiyiboni. Kwasho umfundisi wathi gebhula gebhu. Ayigebhu. Cha mfundlane mfowethu sizolokhu nje silithinta kancane nje futhi ihawule Mpofana. I-episode izolandela mase sifaka amagabela. Ngoba kahle kahle team esihloniphayo kakhulu kodwa abafana. Mhm. Lokho ufuna ukuzizela abafana ukuthi nje abokuthula noxolo Abafana. haleluya